ebese ifike zisibekelwa khona zikhuliswe zondliwe ngokwenkolo nangokwevangeli. Ayibonge inkosi. Ilezo zinto enjalo bekufanele ukuba sikhumbule sikhulume kule nkonzo enkulu kangaka eyandulela isikhumbuzo sikababa Ilanga sisawungena ntambama, kodwa njengamanje sesikusa kabonga uNkulunkulu. Kuningi ke ubaba Ilanga akhuluma ngakho, ufana namadimoni indlela emsabe ngayo. Kuthiwa wayethi mayephuma endlini emhlophe noma ephuma egumbini ezawungena endlini emhlophe lapho kwakusuke kunamakholwa khona ezawukwenza inkonzo yeziguli. Kuthiwa wayethi mayesuka ephuma egumbini eza iguli zilapho endlini emhlophe lapho ezawuthandazelwa khona. Kuthiwa wakuzwakala ngabantu behayiza ubaba Ilanga esavula umnyango egumbini esaphuma eza lapha. Lizwakala idimoni lisha kumuntu phakathi lithi nangeza nangeza. Bayothi bangabuka abantu bevula amehlo ukuthi uphi, kanti akaqhamuka kunokuqhamuka, kodwa amadimoni alapha endlini aseyasha ashiswa ukuphuma kwakhe egumbini engakafiki. Kuthiwa yayiza njalo iphethe ostiki izawungena lapha endlini emhlophe. Kuthiwa yayithi mayifika khona iphethe indwangu yokuthandazela noma ingubo yokuthandazela. Kuthiwa yayigoqa igoqise okweyadi noma okwesiqephu. Kuthi uyothi ingena ngabantu abazawuthandazelwa yayibhula phezu kwamakhanda abantu njengoba usuku ubhula isiqephu phansi. Uthi yogijima indwangu phezu kwamakhanda abantu, kube yilona lowo lapho ethi mayifika khona ekhanda lakhe ithinta phezu kwekhanda lakhe, ebese ephulukiswa ngaleso sikhathi ehlanza izifo, kuphume namadimoni, kuphume konke ukungcola okusuke kuphakathi kwakhe ngaleso sikhathi. Akabonga uNkulunkulu. Inkosi enjalo bangcwele abahle enkosini ile esikhuluma ngayo namuhla, ekwakuthi ngenye imini konke kuhamba kahle, kodwa yayisikhuluma ukuthi ibona abantu lapha kuleli banda beza ngobuningi ekukholweni. Ithi ngisho abantu abazawuphenduka, ithi abayokulithanda izwe lisibuthileyo, ithi bayokholwa abanye ngenxa yemali, ithi kodwa abayokuvuma ukukhokhelwa. Bakhona-ke abantu abanjalo. Lezo iprofethi oinkosi Ilanga yayikhuluma ngazo ziyafezeka, mhlasimbe ifezeka kabe emhleni yokuphila kwethu. Ithi ngibona lapha phakathi komuzi wasekuphakameni ugobhoza igazi. Ithi uNkulunkulu uzawushiya lo muzi. Ithi ngiyabona nasemzini yenu. Ithi ngibona kuma imbiza zotshwala. Ithi ngibona izangoma isina phakathi kwemizi yamaNazaretha. Ithi ababi bayokhipha abahle phakathi kwalomuzi walapha ekuphakameni. Ithi ngiyanibona nidla nilobolisa nilobolelana nabantu abangakholwa, kodwa kuwumthetho ongavunyiwe lapha ekuphakameni uthi wenziwe, kodwa konke namhlanje sekuyenzeka kufezeke iprofethi. Akusiyona-ke into enhle nekufanele abantu bayijabulele ukuthi iprofetho ezaprofethwa inkosi enkulu yasekuphakameni zifezeke ngabo, ngoba lokho kukhomba ukuthi kuwukulahlwa lokho kubona. Ayibonge inkosi. Cha, ngiphosekile nje kule ndawo, angime la Nkosi yokusaba ezwile. Amen. Manazare